Zazi ne-Afrika kubingelela umlungu wegodi phansi naphezulu lo inkunzi ejame enhlane uthukela wadungeka iziziba. Abaningi bayabuza ukuthi kukephi eMbo. Abaningi bathi siyezwa kuthiwa abantu abaningi badabuka eMbo, ungacabanga ngesizwe samaHlubi, ucabange ngesizwe sakaMkhize nezizwe eziningi ey'masenhla ne-Afrika. Baye bathi badabuka eMbo, kodwa kukephi eMbo? Sike sathatha isikhathi njengomlando uMatrix ukuyibheka le ukuze sizothola ukuthi kahle kahle kwakukephi eMbo. Uma sibheka ngokomlando wethu lapha ezweni elimasezansi ne-Afrika, kuyaye kuthiwa eMbo ilapho kutholakala khona isizwe sakwaMkhize, uGcwabe, uKhabazela. Kodwa siyaye sibezwe bayasho nabo bathi bamane leli gama baliqamba besusela endaweni lapho bebedabuka khona eMbo, ingakho kuthiwa iseMbombulu. Ya, so ingakho le ndawo yaseMbo uzoyithola endaweni eyaziwa ngokuthi manje iseMbumbulu noma iseMbumbulu. Ya, abanye baye bayikhombe le ndawo maphakathi nezwekazi lase-Afrika bethi hhayi imbo ilaphaya emazweni afana noKhongo lapho kwadabuka khona izizwe eziningi kuhlanganise ngisho nesizwe samaHlubo oBhungane. Ya, kodwa njengomlando uMatrix sithe masihlola le sathola ukuthi kahle kahle Embo ile enhla nezwe ezweni laseGibhithe. Ya, so-ke kunendawo eyaziwa ngokuthi iKomombo, Komombo okuyigama leli elichaza ukuthi heap of gold noma mound of gold. Ya, so leli lithi Kom igama elisuselwa egameni lesiHebheru noma lesi-Arab elisho heap noma hill noma mound. So thina ikom ngokolwimi lwesiNguni sithi igquma noma sithi iguma. So ingakho uzozwa abantu abaningi lapho bekhuluma ngendawo eyi-hill noma eyi-mound bathi iguma noma bathi igquma. Kuye ngokwesigodi ngolimu olukhulunywayo kuleyo ndawo. Ya, so-ke leli lithi ombo lisho ukuthi gold, so itshe leli itshe legolide. Ya, njengoba siye sakuveza nangaphambili ukuthi leli lithi mumbo libhekisela igama lelithi itshe. Ya, so amakhosi ayebizwa kanjalo, so abizwa ngetshe legolide. Siyazi itshe libuye limelele i-stronghold, indawo eyintaba lapho kutholakala khona amatshe. Ya, so leli lithi ombo lisho igolide, ngakho leli lithi komombo lisho ukuthi igquma lamatshe egolide. Ya, so komombo kwamumbo, so iyona ndawo le original eyayaziwa ngokuthi kukwamumbo iseGibhithe. Kodwa-ke abaningi bazozibuza ukuthi itholakala kuphi le ndawo nendawo yaseGibhithe. Kunedolobha elaziwayo njengamanje elibizwa ngokuthi Aswan ezwenikazi laseGibhithe. Leli lithi Aswan siyathola ukuthi igama lesiRoma leli, amaRoma athi mayefika ehluleka ukubiza leli gama elalaziwa originally ngokuthi ikaSwene noma Swana noma Dzuwana elangeni, bathi bona i-Aswan. Ya, so-ke siyazi ukuthi leli lithi Tsuwene noma Suwene lisho ukuthi elangeni, ngoba leli lithi Tsuwa siye sakuveza ngokolimi lwase-Afrika ikakhulukazi isiChewa siyaye sithi ilanga iTsuwa. Ya, so ikaDzuwana ngokwesiCoptic leli gama elithi Aswan bona bathi ikaSwan, ikaSwan, Tsuwana. So-ke uzokhumbula Tsuwana kusho ukuthi elangeni. So-ke siyazi ngokwasendulo kuthiwa abantu bakaDzuwana noma bakaDzuwene noma elangeni ka-Aswan babehlonipha ingwenya, crocodile, babeyibiza ngokuthi uSobek. Leli igama esilisebenzisayo thina njengamanje sithi uSibeko. Ya, oSibeko laba. Siyazi ukuthi oSibeko bathi uma bezithakazela bazibize ngonjiki, bathi injiki yasohlelo ibonakale. Ngamanzi ukudungeka ukuthi iwelile. Ya, so usibeka ukusho ingwenya nje basiye sasho ukuthi izizwe eziningi zamawungwe zabuye zazibiza ngamadungwa ngomanzi ngenxa yokuthi babehlonipha inzalamizi noma inzalabantu ngaphansi kwalesi sigaba ekwakuthiwa uMatsivaguru umanzi umanzi amakhulu uchibi. Ya, so ke babethi i-Aswan usibeko i-crocodile uSobek. Ya, babuye futhi bahloniphe noHorus esazi ukuthi uHorus umelela igama leli lesiGreek elithi Helios elisho ilanga. Ya, Helios Heru ngokolimu lwalapha e-Afrika babethi uHelu uhlela. Ya, siyazi ohlela babuye bazibize ngokunene. So leli Horus lalisho ukuthi lalimelela ilanga, so babehlonipha nelanga. Cishe mhlawumbe sizokhumbula siye sakuveza lokhu ukuthi eGibhithe ikakhulukazi bebehlonipha noma bekhulekela izinzalamizi zabo. Ya, so-ke nanoma inini uzothola ukuthi nanoma ikuphi abasuke bekukhulekela basuke ikakhulukazi oFaro babebhekwa njengonkulunkulu. So-ke babebuye bakhulekele izinzalamizi zabo. So abantu abaphila laba ezikhathini zasemandulo okwahamba ngesikhathi base beba base bebahlonipha ngandlela thize njengoba kusaqhubeka kwenzeka kwantu esikhathini esiphila kusona njengamanje. Ngakho-ke ya, so-ke babe babehlonipha usibeko okokuthi ucrocodile kuhlanganise noHeru noma uHelios okusho ukuthi ulanga. So-ke kungakho kwakuthiwa laphana ika-Aswan noma ikaSwene elangeni. Ya, okunye siye sakuthola ukuthi laphaya kaSwene kubuye kube khona isiqhingi esibizwa ngokuthi i-Elephantine njengamanje. Kusetshenziswa igama lesilungu noma nalo eli-Romanized elisho ukuthi ngoba ngokolwimi lwaseGibhithe kwakuthiwa ikaJobu. Ya, so siyazi lithi Jobu lifuthi Ndlovu. So isemandlovini laphana. So kungakho uzothola amakhosi asembo kuze kube imanje kuyaye kuthiwa maye mayekhulelwa kuthiwa wena wendlovu. So yilapho bedabuka khona emandlovini le enhla nezwe ezwenikazi laseGibhithe elangeni kaSwana bathi Aswani njengamanje. Ya, so ke uzokhumbula sifisa ukukuveza lokhu ukuthi nakuba mhlawumpe abantu abatholakala lapha eNingizimu ne-Afrika njengamanje kubonakala engazi ukuthi akusekho ukuhlangana naleliyazwe abadabuka kulona, kodwa amagama amaningi abawasebenzisayo asahlobana kakhulu namagama ayesetshenziswa endulo kuleliyazwe laseGibhithe. So leli lisi-Aswani uzothola kunesibongo njengamanje, isibongo sakaMswane okuyigama elisuselwa khona kuleli lithi Aswan, oSwane. Abanye bathi oZwane, abanye bazibiza ngabantu bakwaMsane okunene. Ya, siyazi okunene uMtimande oNgwenya nje basiye sakuveza uSibeko uSobheke owayehlonishwa laphaya ezwenikazi laseGibhithe kaTswane kaLanga uHorus uLanga uMuthwa njengoba leli lithi Tsuwa lisho ukuthi Tsuwa, so uMuthwa lo. Ya, so uMuthwa uzothola lapho belandelela uzalo bathi wayezalwa u-Osiris, Osiri, uShiri, uManyoni. Ya, ukuthi ama-Arab athi uMisiri, ngesiHebheru bathi uMitsrayim. Ya, so unyoni lo ukhozi, unyoni yokhozi uTsu, Ntu. Ya, so ke lapho kuqhamuka khona lapho kudabuka khona isizwe sakwaNtu noma abantu. Ya, so ke uzothola ukuthi uma kungenzeka isibongo sakho lapho sisithakazela sifake igolide ubokwazi ukuthi indabuko yakho ilaphaya ezweni laseMbo, ezweni laseGibhithe kaMdzwane noma Aswan elangeni. Ya, so ke uzothola leli lithi Ombo lisho ukuthi igolide. Abanye igolide siyazi balibiza ngokuthi igawu, gawu noma gawude. Ya, abanye bathi igabu, abanye bathi igavu. Ya, so uzothola isibongo saka sakaChuma noma Chuma okuyigama leli esiye saveza ukuthi lisho i-hip noma i-hill, igquma, iguma. OChuma bathi bangogolide, ondethi. Ya, So ngokufanayo nesibongo sakaGumede sidabuke ngaphansi kwaleli gama elithi Gom, Guma, uGumede, Great Hill, ihill yani yegolide. Ya, so kungakho-ke manje uzothola uGumede lapho besakazela bazibiza ngoMnguni. Siyazi ukuthi uma uzobheka isibongo sakaGcabashe noma oGebashe abazibiza ngamahlavule bathi bangogawu oshaba ngowehla ngesilulu esuka kweliphezulu ephethe igolide nesiliva ngezandla. Ya, abantu bakaNcube nabo lapho besisakazela bayibiza ngemzilankazi bathi bangabasebuhleni ngabasethusini. Siyazi ithusi negolide insimbi eyigugu ebisetshenziswa izizwe zamambo noma izizwe ebeyidabuka laphaya kwelaseGibhithe. Bathi bangabasendalameni, siyazi indalama itshe eliyigugu leli goli. Bathi bangabasebuhleni ebuhleni belive noma belizwe. Ya, basuka lapha enhla nezwe eGibhithe nabo ngokunjalo. Ya, so ke yizo lezi zizwe zamambo kuhambe njalo kuze kufike ngisho nasezizweni esizaziyo njengamanje abantu bemkhizo abathola ezindaweni ezikhizayo ezinemkhemezelo ukufanekiselani iziziba njengoba sazi izingwenya kulapho sidabuka khona. Leli lithi mkhize libuye lisho imvu ngokolwimi lesiKalanga. Ya, so ke nakhiya embo ngakho imbo yanamuhla siyikhomba lapha ezwenikazi elise-South Africa lapho kutholakala khona izizwe zakaMkhize abasembo kuthiwa isembe embumbulu. Kodwa uma uzocabanga ngapha leli lithi ombo noma imbo lisho igolide itshe nale ndawo ebizwa ukuthi ise-Gauteng njengamanje isembo ngoba isegolideni. Ya, so-ke sifisa ukuyibamba la Mzansi ne-Afrika imbo yasendulo kule enhla nezwe eGibhithe lapho izizwe zakwantu noma abantu bedabuka khona. Ya, so-ke uma usuyibukile le video ungayidlulisela nakwabanye ukuze bezoba nawo umlando ojulile wesizwe sabantu kuhlanganise ngisho nabambo nokuthi abambo kukephi lapho badabuka khona embo. Lena uyiphakelwa inkunzi edla emaqeleni engayanga nhlobo ediphini umlungu uzoyigodi phansi naphezulu. Siyabonga Mzansi ne-Afrika.